bona bamdonsile umfana bathi hayi angeke umthole umfana uma ngabe ikhanda lakho lingakabi right ngoba siyakutshela ukuthi lo muntu lo ohlala naye uyingozi kanje kanje. Yes. Okay, ngamanye amazwi uma womfana ohlala eFree State useyakunqabela ubona ingane. Wenzela ini? Wenzela uprotector ingane. Okay. Yeah. So wena wathi mina ngiboni ngaleso sikhathi because mina ngijwayele mina ngijwayele ingane inami because ingane ikhule ilento uzihlala nami. Khuliso wena. Yeah, ibona le nto le. So wena uyahamba kuye eFree State ufuna ukubona ingane yakho ngenkani. Yebo. Kwenzekani eFree State? Mekufika ke eFree State ingane ayikho. Yabo ngithatha umfana omncane wakhona eyongikhombisa ukuthi ingane ikuphi. Yabo. Sifike lapho ingane ayikho. Yabo. So now iyona ngimcela umfana kuma parents akhe na kumalume wakhe ukuthi ngicela umfana ngikhombisa la ingane ikhona. Yabo. Hayi ngempela ke sihambe. Yabo. Ayongikhombisa kana akekho. Kusho ukuthi